omunye uyama multiple struggles of income, yena wabiza ngama multiple streams of income. Yabo nje izinto ezisadinga wena ukuthi ube khona ukuze zisebenze ama multiple struggles lawo. Kusho wena vela automated kusadinga ukuthi uvuke ube khona ukuze into ikwazi ukugenerate imali. Angikho ke lapho. Wona ke lo multiple struggles of income akho. Enza njena ke ngawo ke. Imali yakho ayingezi phela kuwena direct. Ayingabe seyiza kuwena personal imali yakho. Angithi wena as an individual nje. I-tax yakho utaxwa on a sliding scale, ne? Yethi ama companies they are taxed on a fixed rate. I-fixed nje rate yakho, yabo. I think it's 29%, but when yakho is sliding, you pay as you earn. Sebenza uzogoba uthola ama overtime kube inqaba kodwa futhi ukhokha ngokusebenza kwakho nangoku-earn kwakho. Uyabona ukuthi usebenzela i-tax. Umuntu osebenzayo nje uno 3 to 6 months nje awusebenzela mahala nje asebenzela uSARS nje. Yabo lawo ama struggles lawo of income, imali yakho na phela ingabe seyiza kuwe. Vula ikhampani, ingene kwikhampani ngoba kwikhampani uqala ngokuspenda okusele ukhokhe ngakho i-tax. Kanti wena as a person uqala ngokukhokha i-tax okusele uyaspenda. Ngalesi sikhathi ubingelela changes akasha uthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona nje ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Yabo nje ngizokuvula amehlo nje. Ngiyacabanga ukuthi izofaka izinto ezimbili le video. Iyona le yokuqala ukuthi wena ke ucabange kangcono kunomuntu osebenzayo oqashiwe. Wena ucabange kangcono ukuthi right akufuneki ukuthi ngihole kanye ngoba ngikhokhi kanye, ngikhokha kaningi kabi. So why should I earn once? So wacabanga ukuthi wena kumele ngibuye ngi-operation, kumele ngibuye ngibe nemqasho, kumele ngibuye ngibe nesitolo, kumele ngibuye ngibolekise imali. Ucabangile wena ukuthi kumele ube nezinto ezithile wena, ngithi ucabangile wena ukuthi kumele ngenzeni, kumele ngibe nebusiness la, kumele ngibuye ngidayise, kumele ngenze ukuthi right. Awufani ke wena nomuntu ongakucabanganga lokho. Good. Kodwa ke nawe ke sekumele ukuthi phela ubuye ucabanga ukuthi how do you automate lento. Uyafundiswa nama class wabambayo wena online noma uyithutho yethi ngalana makuyi weekend uzidrivele futhi uthuthe impahla kanjalo unescooter futhi. Okay, it's fine. Mayidinga wena lezi zinto at some point cabanga phela kumele ukuthi uzi-automator. Ipart yokuqala le yale video lengikhuluma ngayo, automator ama multiple struggles of income akho. Automator cause wena unaso phela isikhathi sonke la uphili khona kwi time space, uphila kwi space time. You have unlimited space but limited time, ne? So automator ke ufunda technology, ufunda AI, wenza into ethi automation because umuntu uma sikhuluma ngabani ngomuntu ozobuild wealth, labo bantu labo they focus on owning systems. Hayi ukuthi uzoloku esebenza la own skill esomenza usaloku esebenza njalo. Own a system. Simple. Ungangaba ne product good kunabo bonke noma service good kunabo bonke in the world, but at least you own a system. System whether we holiday noma ukho emhlabeni, but the system keeps on running. Manje manga ungasusugula wena ubani ozofundisa akekho. Wena masugula ubani ozokwenza lowo ma video akho akekho. Wena masugula wena ubani ozohamba udriver lo Uber wakho akekho, yabo. So lezi zinto zidinga ukuthi uzi-automate, find the systems for these things to work with without involvement yakho. Angithi yabo ngiyakuchushisa usukucabangela impela lokho ugudi kahle, usemgqeni oright vele, kuyakhulwa la, usemgqeni oright. Yenza njani ke manje? Automator. Shono kanye nami futhi, shono automator. Yes, shono futhi automator. Automation. Wazi washo nje lo mbhemi kuthiwa uWarren Buffett wathi if you will never ever think of making money while you sleep,
you are going to work for money until you die. Wena la usebenza khona mhlambe ama-shareholders alapho noma umphathi walapho yena akavungi ngalesi sikhathi ongena ngaso wena, yabo. Kodwa at least suke sengenile amachankura athe ukuba serious ngoba wena uzovuka uhambe uye khona. Angithi automate ke nawe kuma lokungama hustles akho. Second part of the video now. Funa wenze njani ke manje? Whether automateile noma automateile sekule part ethi i-stream sakho semali esingenayo asingezi kuwe as a person, as an individual. You need to own a company. You need to own a company. Kubalekile lokho. That is a very very good advice yokuthi ube ne company. Khumbula ukuthi lento ye tax iyaqala ngokuthi laba babengathatha entweni bathi wena uhulumeni awutax laba, thatha kulaba imali. Weza uhulumeni ukuthi mangithatha kulaba imali abanemali. I-tax phela yaqala kulaba ukuthi kumele kuthathwe kulaba abanemali ukuze kufidwe laba abangenamali. Khona izinto zobalance. Kodwa weza uhulumeni imnandi imali agcine sethatha nakulaba ke laba abangathatha entweni, yabo. Kodwa laba bayohlezi beyi-BT system ngobani bona ba-ownani ama businesses. Laba they are taxed on a sliding scale. So manje wena, the more you work, the more you earn, the more you pay. Angithi i-tax. That's what happened. Why are i-tax kancane ugovernment ilokungani? Wena utax kakhulu as an individual. Ingoba ugovernment uqhuquzela ukuthi ama-business abe khona phela ngoba ama-business iwona enza ukuthi urun umnotho, aqasha abantu kube yilokhu yakube yilokhu. Ugovernment akayena umqashi oprovide ama-job opportunities. Ugovernment kumele enze ukuthi ama-business avuleke, enze i-situation la khona sizokwazi ukuvula ama-business, yabo. Kumele enze i-situation ukuthi isivumele ukuthi si-own ama-businesses ngoba ithina abaqashi esiqasha abantu, yena kumele alekelele thina abaqashi. So wena ke mqashwa uzokuthexa kakhulu ke ngoba vele wena umlekelela ngani ngoba ama-service uprovide ama-service for wena usebenzela leyo nkampani oyisebenzelayo noma usebenzela yena ke for that matter. Kodwa i-business li-provide ama-job opportunities. Kumele lithexe kancane ke 29% fixed rate. Bese lenze njani lona? Bese lona ngena i-revenue, bese lona likhokhela wonke ama-expenses first. Bese net profit esalayo bese liya-taxa ke at 29% at this time of this video. 29%. Angithi yazi? Kodwa wena ake ngikwenze lesibonelo, let me make a clear dichotomy between the two. Wena wenze enyangeni wenze u20,000 wena ngama multiple struggles of income akho. Kulo 20,000 31% gone kanje, and then lokho kuzokufaka kwenye tax brackets. Mhlambe lento yakhe iqale ku5,000 ize ku10,000 ize whatever the case may be, ithi into uzongena kule bracket ngale mali. Uma wa earn more than that uzongena kule bracket ngale mali. Wa earn more than uzongena kusho wena uzongena kuma different brackets based on ukunyuka kwemali yakhe ezakwena. So uthexwa kakhulu ke wena ngoba uyi-individual. Angithi kodwa i-company just 29% of net profit. Angithi uyizwa lona, no sliding scale, simple. Shuse business ngisho ngawenza 20,000 noma ngawenza 50,000 bese likhokhela indleko. Mhlawumbe indleko zika 10,000. We know ukuthi abantu bayakwazi ukwenza into ekuthiwa i-tax bani, i-tax is it an evasion or avoidance? Tax evasion. Between the two, incorrect. Between the two, khona right, khona wrong. Between the tax evasion and tax avoidance. Ayisibona nansi nifundile. Between the two, khona njengokuthi uzothenga imoto ye-1,000,000 yakho kodwa uthi ne business, and then you write off the depreciation lapha kuma books of business.